Bazalwane, ngicela nje ngokukhethekile ngibingelela umoya ongcwele. Ngibingelela umoya ongcwele. Siyabingelela umoya ongcwele kusini. Siyabingelela. Siyabingelela umoya weqiniso. Siyabingelela, siyabukela phakathi kwethu. Hamba ngokuthanda kwakho. Hamba ngokufisa kwakho. Siyahlonipha moya ongcwele. Siyahlonipha. Akeshaya uNkulunkulu izandla bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Abazalwane uNkulunkulu nje akashayela izandla abantu behleli phansi. Ngoba amakerubi mayemusha wahlala phansi. Awahlala phansi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngicela ukubingelela ubaba uNkosi egameni likaJesu. Nowakwakhe unkosikazi wakhe egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelela nje ibandla lonke on protocol observed egameni likaJesu. Siphinde sibingelele nasemazulwini la singabakhona egameni likaJesu. Ngiyabingelela ningabasekhaya nonke egameni likaJesu ngoba nalotsholwa ngegazi lemuva egameni likaJesu. So ngiyabingelela ke abantu basekhaya, abantu basezulwini abathembe ngegazi likaJesu. Hallelujah. Angizile ukuzoshumayela kodwa ngizofuna lo nkulunkulu engizomfuna nami. Ngizofuna yena. Ngizocela sivule incwadi kaLuka chapter 23 verse 46. NgokukaLuka 23 verse 46. Sizothi amen. Amen. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa.
namhlanje ilanga lishonile, namhlanje kumnyama ezweni ngoba inkosi nesizwe sakithi ikhotheme. Abantu balahlekelwe yithemba, kodwa lithi iBhayibheli isizwa lithi iBhayibheli uJesu wamemeza. Ngithemba ngifunda le ndaba ngaqakeka ngadideka ngoba ngokusho kwabantu kuthiwa leli ivesi lokugcina egameni likaJesu. uJesu kade eshaya ubusuku bonke imivimbo emhlane wakhe, eshaya kuhlotha unyama egameni likaJesu, ethwesa umqhele wameva ofana nalo, ubhalansile enyameni egameni likaJesu. Egameni likaJesu izandla zakhe zibhotshosiwe. Wenzela konke lokho ukuze ubuhlungu bonke bushalo. Umuntu mayehlinzwa ufaka umjovo othile ukuthi angabuza ubuhlungu, kodwa uJesu bekuzwa bonke ubuhlungu. Elenga eyibhikilini naseyinyaweni ekwaziwe wawabethelwa, kodwa sizwe iBhayibheli lithi wamemeza ngezwi elikhulu. Nikhona bazalwane? Lithi iBhayibheli wamemeza ngezwi elikhulu. Sengiyambuza ngithi Jesu umemeza kanjani ngezwi elikhulu? Imipikili zihlabe enyaweni, umemeza kanjani ngezwi elikhulu? Inhlungu zishe ezandleni nasemhlane wakho. Sentokhuluma nami lento imisho. Jesus was representing us. He was our reflection. Basalwane, uJesu wamemeza ngezwi elikhulu, wezwa wonke umuntu owayekhona, nowayeseduze nowayekude wezwa. uJesu akasho ukuthi ngoba ngizwe inhlungu angizukumemeza, akasho ukuthi ngoba ngifaka umqhele wameva ngizukumemeza, akasho ukuthi ngoba ngithingiselwe namatha ngizukumemeza, akasho ukuthi noma ngibukele phansi angikwazi ukumemeza, kodwa wamemeza. Wamemeza. uNkulunkulu uthi akuzovusa abantu abazomemeza. uNkulunkulu akuzovusa abantu abazomkhonza noma impikili ifakiwe esandleni. uthi akuzovusa abantu abazomkhonza noma belinyiwe emhlane. uthi akuzovuka abantu abazothi situation or no situation asihlehli kodwa siyaphambili. uNkulunkulu ukhathela abantu abahlehliswa izimo. uNkulunkulu ukhathela abantu abamshiyayo mabezobuhlungu. ufuna abantu. Lezi ikhathi zonke isikhathi sokuhlala siphelile. Sikhuluma kini nje nathi sike sashayeka sahlele. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi ngikhonzele nimdumise. Noma ngabe ubhekene nokusima, as a minister you have to preach at your best. Noma kunzima, preach at your best. Kunzima, preach at your best. Give a full service for uNkulunkulu. Noma ushiye ekhaya ukudla ngekho, noma usufaka ama-CV wangathola reply, but serve him at full service. Unikele ngomzimba wakho wonke, ngempilo yakho yonke. uJesu usifundisa, usikhombisa ukuthi akuhlehlo. Sichelwe nentelezi echelwa abantu mabeya empini. Ubona abantu befa ngaphambi kwakho, uthi yadela wena osulapho zibe ihlublundela zakithi kwaZulu zibheke phambili, kodwa kuyafika phambili. Namhlanje uJesu uyasikhombisa ukuthi noma uSathane evuka ngapha nangapha, noma izimo ivuka ngapha nangapha, kodwa phakopela phambili. Kumele umdumise enhluphelweni ngoba nginawe. Lithi izwi lakhe kuMahubo 34 uthi ingelosi kaNkulunkulu iyamisa nhlangothi zonke ibakhulule laba abathanda uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli
waseyaqhubeka wathi baba stating a relationship ephakathi kwakhe nalo ambizayo uthe mayethandaza nelinye ilanga bafundi bakhe bamuza ukuthi ayothandaza kahle bathi Nkosi ngathi sifundise ukuthandaza usethi uJesu anothi manithandaza ngiyathanda leli gama eseqaleni anothi baba wethu you must personalize him egameni likaJesu ukuthi baba wethu osezulwini egameni likaJesu uthi baba ezandleni zakho that he was stating and showing interest kuNkulunkulu uthi uJobe noma umbulala kodwa usakhonza impikili zifakiwe ngapha nangapha zibhalansisiwe abafundi bakhe akade bafundisa ebondla ngezinkwa bebona imangaliso baqhelile eduze naye kodwa simuzwa uthi baba uthi umbaba kimi noma ngifakwe impikili ubaba kimi noma umhlane wami umhluku it does not change who you are. Ngashintshwa izimo zethu uthi baba ezandleni zakho ngiyubeka moya wami. He trusted God to death, to pain, nasekulahlweni ngabantu kodwa wamethemba. Ubebe ngikhona lapho esiphambanweni bengathi ngiyamethemba wamethemba. Unkulunkulu uyakhala ukhala ngabantu abangamethembi makuvuka izimo konezinye izinto esizethembayo sethemba ososobala nomkhize nabathandazi asethembi yena ngoba ukumethemba kubonakala la sibhekene nobuhlungu. Jesu utshela ubuhlungu, utshela uSathane, utshela abaFarisi bonke abanibethele uthi akunendaba nobuhlungu, akunendaba nameva engiwanyathelayo. Kodwa ngiyazi ukuthi ngiyamethemba noma kunje umoya wami ngiwethemba ukuthi mawukuyo uphephile. Zikhona izandla zikaNkulunkulu kule ndawo, sivulekile. uNkulunkulu ufuna abantu abazomnikela impilo zabo ezandleni zakhe, abazomnikela amabhizinisi wabo, abazomnikela ingane zabo, abazomnikela imindeni yabo ezandleni zakhe. uSathane wazama ukuhlasela uJobe wahluleka until he realized ukuthi hayi uJobe ubiyelwe egameni likaJesu. Kuthe ezulwini ikhabinethi yezulu ihlangene kwabonakala uSathane esephakathi ngegama likaJesu athi uNkulunkulu uJobe ukuthi umbiyele egameni likaJesu. Ubone ngani ukuthi umbiyele kuba kudala ezama kodwa ehluleka. Waseyaqonda ukuthi uma ngifuna ukuya kuJobe kumele ngiqale kulo mbiyele. Uma sesinikela impilo zethu akunandaba ukuthi uSathane ingelosi zakhe, amadimoni, ama-devil worship, ama-satanisti mayefuna ukuphila kwethu kumele ayovula izandla zikaNkulunkulu, asikhiphe ezandleni zikaNkulunkulu ngoba impilo yethu akuseyona yethu kodwa isezandleni, isezandleni, isezandleni. Sekuyisikhathi
sokuthi nebandla silihambise esandleni sakhe. Thina nakho uJob sesothandaza uma sethathelwe konke akamqale kusanga futhi akamthula uNkulunkulu ngoba wayazi ukuthi konke ngokwakhe uNkulunkulu umnikele ezandleni kaNkulunkulu. uNkulunkulu esekuthathile makube kuhle uNkulunkulu ngoba yena wazokuhle ngathi. uNkulunkulu ukhala ngabantu abakhuluma kabi ngalo uma besenkingeni. uNkulunkulu ukhala ngabantu abamthukayo abebhekene nesimo. uNkulunkulu ukhala ngabantu, ukhala ngebandla elingamethembile egameni likaJesu. Sethembe omongameli, sethembe nje izinto eziphathekayo. Namhlanje nazi izandla kaNkulunkulu zivulekile egameni likaJesu. Namhlanje uNkulunkulu uthi masibonise ukumethemba, sibonise ukumethemba. uJesu uthanda ndaba noma kubuhlungu. uStefano khamba ngamatshe wabhekisa amehlo akhe phezulu, akangawabuka amatshe, akangabuka abamshayayo. Naye uzathi inkosi lesono mawungasibaleli kubo, wabheka izulu wambona uJesu emile. umile uJesu akenzi lutho, uyashaya uStefano ngoba kumele simdumise noma engenzanga lutho. Sibhekene nesimo umbiza kube ngathi akazwanga, but mawubuyela uthi wena ungcwele, wena uyaphinda, wena unamandla. Ethule ngasho lutho kodwa sithi akekho njengawe. Hayi, izazi zaseMpumalanga zaholwa inkanyezi zaze zafika naye khona elusana ziphethe izipho zakho zathi Hosana, enakelisiwe faka ama-papers, engazenzelanga lutho kodwa zathi Hosana, zathi Hosana, zathi Hosana, zathi Hosana. uNkulunkulu ukhala ngabantu abamdumisa ngoba kukahle. Abednego bathi noma ungasikhiphanga emlilweni kodwa kuyosala kwaseka ukuthi sakumele egameni likaJesu. Phansi ngesizukulwane esimshiyayo uNkulunkulu ungakuvuke ubuhlungu besiphambano, ngakuvuka isizukulwane manje, ngakuvuka amasotsha. Isonto alihleli ngisho